yabo nje ndaba yalelo khunje. So guys, Nkosi yami anizukuyithola ku Spotify leyo ngoma i-Runaway. It's not, it's not on Spotify. Reason being is that when I left the recording label, umculo wami wonke nje engangikwenze nabo bawususa. Cause vele ngangitshela ukuthi I will never make a comeback in the music industry. Kwasho wacibisa nje ngangivovwa ke lapho ke senginyiswa ke lapho kwakuthi nje angiphiswa ke mina. Ay kwakusifethu ke anginendaba nje, you understand? And I think I've just gone on to make like better music, but ngizwe abanye bethi bayayithola ku Apple Music, and then it's still up on YouTube, yabo. But it was never reinstated on Spotify at all. Sorry.